BARSandBEATS. Yeah, ukubhala kwam'iVerse healing process. Iskhath'esningi ngihlala ngedwa ngoba ngivimba nonsense. Hlezi ngilonely kodwa ngcono mang'Release content. Ngizizwe ngathi nginani nonke mang'read ama-comment. Seng'memeze kwashanezwa akekh'umunt'Oqham'kayo. Njalo mang'bona ngenza kahle akekh'umunt'Ophaw'layo. Kub'iloyedwa relate mhlawumpe lapho Phaw'layo. But the rest isanok'bang'ukuthi ubani olaw'layo. Ley'nyembezi ziyakhuluma ngeke ziphumele ubala. Noma seng'ngafa ngenalutho kumele ngiculele umhlaba. Ngiqonga isibindi ngiyazigcina ogcin'ukfumen'usaba. Mhlawmp'iskhath ses'ncane ngekuzuphel'unyaka. Abant'Abathi bayang'thanda mang'khalaz abangizwa. Mang'veze cabanga kanjani kusande ngathi Ngya-Dissa. Ukuba perfect nami kyang'xaka ngcono ukubhala kyang'siza. Mang'Decide ukuhamba kwak'sas'ak'kho noy'One ozong'vimba. Bengingazenzise mang'end-up sengikhale stage ngibona ubizo lwami lungilandela ngingazi ngibalekephi. Umyalezo engudlulisayo kubantu umane uhlale straight. Nabalandeli bami bese pick up ngoba usane-faith. Yeah, more than 1,000 days spreading love azange ngihate. Oqala ukuzwa ngami afuna ukwazi kahle bekade ngephi. Plus angizange ngifake abanye icraft yami bayithande late. Bonga kona ukubuya ebusuku ekhaya usane-plate.